engathi nabela khona. Yeah. Isilwane, kukhona isilwane esinjengokuthi njengalesi nje isilapha kumuntu wesifazane. Kunesilwane kuthiwa kuvuswe umuntu ongasekho emhlabeni, lapho okuthiwa kusetshenziswa izinhlabathi zamathuna. Kuvuswe umuntu ongasekho wasethathwa wakhandwa ukuba makavuke ezosebenza kulo muntu wesifazane. Ahlaleke uma efika lapho kuleso sinya, usuke engahlalele ukuthi uzohlala nje. Usuke ezolwa nento eyimpumelelo kulo muntu wesifazane noma nento eyinqubekela phambili. Uyangizwa? Kuloyo muntu wesifazane. Kulowo muntu wesifazane. Imvamisa-ke leso silwane sike abanye bethi sifake umnakwabo, abanye kuwukuthi ngoba kunabantu ababa nomona bomndeni ngokubuka impumelelo noma indlela umntwana akahamba ngayo. Eish. Dokotela, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Ngiyathemba nomlaleli noma nombukeli ekhaya uyakuzwa uma uchaza kanje. Mekuthiwa ke dokotela, umuntu wesifazane uthe kona isilwane esihlala esinyeni somuntu wesifazane, angazi noma siyafana yini nalesi silwane ethi umuntu wesifazane ngiphuphe ngilele nomuntu wesilisa. Methi uyobheka mase kuthiwa loyo muntu ulalwa isilwane. Kusuke kwenzakalani ke endaweni entweni kanjalo? Ziyahlangana lezi zilwane zombili noma izilwane ezihlukene, nanokuthi lezo zilwane lezo zisebenza kanjani ke lezi kuthiwa umuntu ulale nazo? Ke ngihlale la esilwaneni. Isilwane mkhulu, impawu isikhathi esiningi zokuvela esilwaneni. Abanye sivela ngokuthi umuntu uthola ukuthi uyakhathala kakhulu emzimbeni, uma ekhathele abe nalento efikelwa kuyena engathi isicobecoko noma ewukuzela, athi uma ethi uyalala mese kuqhamuka lo muntu, ngoba ngeke kuqhamuke isilwane mkhulu, kuzoqhamuka umuntu engathi umuntu othandana naye noma umuntu owubaba wakho noma umuntu weni, kodwa owesilisa, afike alale nawe mese maqede ehambe. Sanibonani, sinibingelele mbukeli weNsika Yesizwe TV nomlandeli wohlelo oluhamba phambili olukulethela ke abalaphi bendabuko. Siyathokoza emakhosini. Namhlanje sithe asambeni ke bafowethu, sithi ukuphuma siyohlangana ke nezinye izinkakha noma injulabuchopho zokulapha ezilapha endaweni yaseThekwini ke. Ngihamba nodokotela engeke ngimusho okwamanje, uyena ozoyichaza nje ethi ukungena nje ekutheni ungubani, uqhamukaphi, uvelaphi, mese ke siyangena ohlelweni ke, ngoba ke siyazi ukuthi sihlezi siniphathele ke izinto ke ezijulile ezilethela i-information abantu abangayitholi ke behleli emakhaya. Sona ke lapho umbukele ekhaya, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare le video. Insika Yesizwe TV 1 on TikTok, Insika Yesizwe TV 1 on Facebook, Insika Yesizwe TV 1. Dokotela, sikubingelele, sikwamukele, sikunikeze ithuba lokubingelela ababukeli beNsika Yesizwe. Siyanibingelela ke emakhaya abantwana bethonga, siyababingelela nabahleli emakhaya, sibabingelela bonke nje abantu ababuka lolu hlelo. Yebo dokotela, ngihleli nobani namhlanje? UDr bani noma umkhulu bani noma uzibiza ngobani igama lasendumbeni dokotela? Lo okhuluma naye ke, khuluma nomkhulu Mathenyoka. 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 Osebenzela kuphi? La esebenzela khona, ngisebenzela la endaweni yaseThekwini. Thekwini. Siyatholakala nje kakhulu, ngiyatholakala kakhulu ngikhona. Okay, dokotela, njengoba sike sathi ukuxoxa kancane singokongena ohlelweni, sathi ukuthi ungena nje wasichazela ukuthi udokotela uwumuntu kanjani, owenza ini nani nani nani. Ngokudabuka mkhulu, ngokwasemakhaya, udokotela usuka kuphi? Ngisuka Estcourt eWembezi kwa-C. Estcourt. Yebo. Umkhulu waphiwa into noma wahamba wayothwasa noma wangena emanzini? Abantu bake bethanda ukwazi ukuthi umkhulu noma udokotela usedlule noma wathwasa noma wathatha into noma wenze njani. Mongase nje usichazisele nje lapho nje dokotela. Ngokwami nangokwethonga la. Ngahlala kule ndawo kuthiwa kuseManzini, ngaphinde ngaphuma ngaya endaweni eseKholenso kwaGogo Mpanza. La wathwasela khona. Yebo. Okay. Mkhulu dokotela, ngizothanda ukuthi singene sigxileke manje ohlelweni. Usesichazile udokotela, uzichazile futhi ke kwi video edlule, wathi ukunaba nje wazichaza ukuthi ubani, usukaphi, wenza ini, wenza ini, wenza ini. Namhlanje noma manje lesikhathi samanje, udokotela ube nama client afikile kuye, engiwaficile la esigodlweni. Wathi methi uyangichazela ukuthi bebezokwenzani. Ngathi no dokotela, lolu daba kusamele sidlulisele abantu bekwazi ukuthi belilalele noma belizwe. Dokotela, bekunesiguli noma bekunesiguli ebezinenkinga yento ekuthiwa isilwane. Dokotela, isilwane uyasilapha. Sikubonile futhi ukuchazile futhi i-testimony lalokho ngilitholile. Kodwa ngifisa ingathi singathi ukunaba ke manje, singe sitshela abantu ngesilwane. Angeke singene ekutheni abade bela bebenenkinga yani yesilwane esinjani. Ngifisa nje ukuthi umuntu osekhaya noma umbukeli mesichaza sona ke isilwane ke manje, ukuthi ke isilwane, dokotela, mawuchazela umuntu ongasazi, yini isilwane? Mntanethonga, ake sibambe la. Izilwane zahlukahlukene kakhulu. Ziningi nje izilwane, ngoba engingakuchazela khona nje okwamanje, kunesilwane okuthiwa isilwane obelethiswe sona. Kube isilwane okuthiwa isilwane okhandelwe sona, esiyisakhelo kuwena, esihlala kuphi, endaweni okuthiwa kusesinyeni kumuntu wesifazane. Okay. Kunesilwane, mkhulu, esiba kuthiwa kunesilwane esisekhaya egcekeni, uyangizwa? Yeah. Kunesilwane lesi esisibiza ngesikhathi esiningi okuthiwa inyoni, ukuze kuthiwa umuntu ushawe inyoni, mhlambe ukuyizwe leyo nto. Kuthiwa umuntu ushawe inyoni. So lezi zilwane zizonke futhi zilashwa ngokungafani. Ngokungafani. Ehe, manje isilwane kusuke kungakona ukuthi kulandwa inunu, njengokuthi mhlawumbe kulandwa imfene bese kuthiwa isilwane. Akusiso isilwane leso. Igama elithi isilwane kusuke kuyinto engaphili, like ngokomphefumulo ozoyibona ngokwenyama ukuthi nasi isilwane. Kuyinto yomoya noma kuyinto engizoyikhomba ngithi hawu, nasi sizongishaya? La engathi nabela khona. Isilwane, kukhona isilwane esinjengokuthi njengalesi nje isilapha kumuntu wesifazane. Kunesilwane kuthiwa kuvuswe umuntu ongasekho emhlabeni, lapho okuthiwa kusetshenziswa izinhlabathi zamathuna. Kuvuswe umuntu ongasekho, wasethathwa wakhandwa ukuba makavuke ezosebenza kulo muntu wesifazane. Ahlaleke, uma efika lapho kuleso sinya, usuke engahlalele ukuthi uzohlala nje, usuke ezolwa nento eyimpumelelo kulo muntu wesifazane noma nento eyinqubekela phambili, uyangizwa? Kuloyo muntu wesifazane. Kulowo muntu wesifazane. Imvamisa ke leso silwane sike abanye bethi sifake umnakwabo, abanye kuwukuthi ngoba kunabantu ababa nomona bomndeni ngokubuka impumelelo noma indlela umntwana kahamba ngayo, bese kuthiwa cha, ake sisiphendule lesi silwane sizosebenza ekutheni lo mntwana akashabalalelwe iyo yonke into akanayo. Ngiyezwakala dokotela. Kusho ukuthi into ekuthiwa isilwane kusebenza kabili. Kukhona isilwane sokuphumelelisa, kukhona isilwane sokushabalalisa. Ngiye ngizwe kuthiwa kunezinto okwazi ukufakwa zona ekuthiwa yilwane, kodwa ezikuphumelisayo, ezidonsayo njengazo futhi. Angazi noma mengithi ibholiyane kusayiso yini isilwane leso, noma mengithi izizwe kusayiso futhi isilwane leso. Kunezinto ezifakwa kubantu zibaphumelelise okuthiwa izilwane, bese kuba khona ezibashabalalisayo futhi njengaleso sichazayo. Okay, ngiyakuzwa mkhulu, ngiyakuzwa dokotela. Kusho ukuthi mesingangena kunaleso sithintile engizizwile, lesi othi sikwazi ukukushaya egcekeni, naso yiso lesi ekuthiwa inyoni? Sikhona leso okuthiwa inyoni. Kunesinye esikhandwayo, ngoba ziyakhandwa ngokuhlukahlukana kwazo. Ngingasuka ngisikhande bese ngisifaka khona la egcekeni, ngisigqibe ukuba leso silwane asidile nalento nje la ekhaya. It's either si destroyer abantu bakulelo khaya noma li destroyer umuntu onepower kulelo khaya. Kulelo khaya lelo. Ngaleso sikhathi. Mase ukuthi lesi esiyinyoni abanye basho ngey'ndlela ezahlukene. Lesi esiyinyoni isilwane esisuke sakhiweke leso. Abanye bahamba bebambele inyoni noma ngabe yiphi bayikhiphe amathumbu wonke. Mese befaka umuthi besivuse lesi silwane lesi. Mase siyasebenza. Ungakubona nje inyoni ihlalele lapha kanti cha akuyona inyoni ilinde lo muntu eyithunywele yena. Kuyena. Eish. Dokotela ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Ngiyathemba nomlaleli noma nombukeli ekhaya uyakuzwa uma uchaza kanje. Mekuthiwa ke dokotela umuntu wesifazane uthe khona isilwane esihlala esinyeni somuntu wesifazane angazi noma siyafana yini nalesi silwane ethi umuntu wesifazane ngiphuphe ngilele nomuntu wesilisa methi uyobheka mase kuthiwa loyo muntu ulalwa isilwane. Kusuke kwenzakalani ke endaweni entweni kanjalo? Ziyahlangana lezi zilwane zombili noma izilwane ezihlukene, nanokuthi lezo zilwane lezo zisebenza kanjani ke lezi kuthiwa umuntu ulale nazo? Yeah. Eso silwane siyafana. Kodwa lapho esihluka khona umsebenzi esithunyelwe wona. Leso kuthiwa ustetile. Usukuyisilwane kuthiwa nje hayi uzodwa uthethe isilwane. Leso silwane kuyisilwane esikhathi esiningi abanye siyabagqilaza. Silale nanawo. Nalesi sesinyeni siyalala futhi nawo. Kodwa lesi silwane angeke sisuke siyohlala kumuntu wesilisa imvamisa. Sijwayele ukuhlala nje kubantu besifazane. Ngoba makuthiwa wona umuntu wesilisa unesilwane, kusuke kuyisilwane esisuke umkwembathiswe sona. Okay. Ziyahlukahlukana. Ziyahluka. Ngoba lesi nje esihlala esinyeni sidila nomsebenzi waso esisuke sithunyelwe wona. Kuthi lesi esisuke sitetile sisuke naso futhi sizodila nomsebenzi waso futhi. Ayi, ngiyakuzwa memkhulu, ngiyakuzwa dokotela. Umuntu ke osekhaya noma umbukeli noma ke umuntu nje othi ngiyasola noma kukhona into engicabanga ukuthi kungenzeka kube noma ngithwese isilwane. Iziphi izimpawu zokubona ukuthi ngathi mina nginesilwane esikhona kulezo osuyibalile ngisho noma engasipho ongasisho ngaso kodwa noma iyiphi indlela i-proof noma into ngathi i-evidence ukuthi hey ngathi ngathi khona into eyisilwananyana enginayo. Umuntu uzibona ngani, iziphi izimpawu? Uyazi ukuthi mkhulu isilwane ake ngihlale la esilwaneni. Isilwane mkhulu impawu isikhathi esiningi zokuvela esilwaneni. Abanye sivela ngokuthi umuntu uthola ukuthi uyakhathala kakhulu emzimbeni, uma ekhathele abe nalento efikelwa kuyena engathi isicobecoko noma ewukuzela. Athi uma ethi uyalala mese kuqhamuka lo muntu, ngoba ngeke kuqhamuke isilwane mkhulu, kuzoqhamuka umuntu engathi umuntu othandana naye noma umuntu owubaba wakho noma umuntu wenu kodwa owesilisa, afike alale nawe mese maqede ehambe. Uyangizwa? Maqede mese wena uyakhululeka emzimbeni, uthi uvuka njalo ugqilazekile wena emzimbeni, ugqilazekile yabona, sisuke sikudikadika ngaleso sikhathi. Uyangizwa? Mese kuthi ngibuyele futhi kulesi sasesinyeni kakhulukazi nje. Lesi sasesinyeni mkhulu, izimpawu zakhona ziyavela kakhulu. Omunye umuntu uke zibonele opha kakhulu, uyangizwa? Opha uthi uyopha kaqedi, uthi kwesinye isikhathi uyopha namhlanje abe right, mhlawumbe uthi uwopha mhlawumbe uwafu, mhlawumbe uthi nje njengokunje uye esikhathini. Isikhathi esiningi umuntu wesifazane uyazazi ukuthi uya isikhathi esingakanani. But uthothi yena aye mhlawumbe u2 days kanti yena uya u3 days. Uthothi lapho sesihleli ngoba sesinjani, sesingcolise isinya sakhe sihleli phakathi. Akakwazi manje ukuthi ahambe ezinsukwini zakhe ngendlela efanele. Sesihlala la, sesidila la ngalesikhathi yena opha, ingalesi sikhathi sisebenza sona. Uyangizwa? Uthola ukuthi athi uyasondela umuntu wakhe akathana naye, athi uyalala naye, uthola ukuthi umuntu wakhe usemtreat njengomuntu ngathi uyajola, ulala nabantu njani njani, kanti isilwane sesifika ngaso sonke isikhathi simvule ngaphansi. Uyangizwa? Uma simvula yena, mayifika indoda ifika isibone ngathi ayi khona umuntu wami kade mhlambe ejabula somewhere. Uyabona? Mase egcina ukusuka uthi umuntu wesifazane segcina ukuthi asenayo indoda, true indoda siyambalekela. Isibona abanye sithi mayifika lapha iyajabula, ifika lapha yabo, into efana naleyo. Mayifika la ekhaya isajabula. Ayisajabuli. Ngoba manje mayifika ifica konakele. Konakele. Baba mkhulu, uyena ke lo wesilisa olala nalomuntu wesifazane, akukho yena okumlandelayo mhlambe njengesinyama, mhlambe kube khona amabhajanyana abakhona kulo muntu olala nalomuntu wesifazane onalesi silwane? Ngokuqapheleke into eyodwa mkhulu, ukuthi umuntu uma ke walala nomuntu okuleso simo, izinto zakhe zalowo muntu noma bebezishesha kangakanani ziyashabalala, ngoba ngalesikhathi behlangana ngokwenyama lesi silwane siyalizwa elinye igazi kuyena, sekufika njengento engathi yilithunzi, uyangizwa? Hhayi ukuthi yena naye uba nesilwane, but kodwa yena uba nethunzi. Nethunzi. Thothi egcina kosuku usethi uhlala nabantu bamhlamuka, uthi uyasebenza emsebenzini, thothi ngisho iboss ayisamjabuleli kade imjabulele. Hayi, kuyezwakala dokotela, kuyezwakala. Ngithemba ukuthi ke nombukeli lapha ekhaya uyezwa and futhi uya understand. Udokotela ke angeke singene kakhulu kuma recipe awasebenzisayo mepheka noma mehlanganisa noma metho mehlanganisa izinto zakhe lezokusebenza ekutheni ke ekwazi ukulapha isilwane, kodwa sizoba nje ukuthi nje kancane uku understand ekutheni udokotela uyakwazi ukusilapha isilwane. Yebo, isilwane ngiyasilapha zonke futhi. Zonke. Kuye kuthatha isikhathi esingakanani umuntu uma efika endumbeni noma esigodlweni ukulapha isilwane? Mhlawumbe umuntu uma eyibuka ukuthi ngiyasebenza, ngizothi ngiyalapha ngivele ngihlalise inyanga yonke. Kuthatha isikhathi, i-process ingakanani nje ethathayo nje ukulapha umuntu onesilwane? Akusiyo i-process enkulu kulezi zilwane, ngoba iy'lwane, njengoba ngishilo ngathi iy'lwane ziyahlukahlukana. Ziyahlukana. Nje ake ngibuye nje kulesi sase sase sasesinyeni noma leso suku sitetile. Lezo lwane asithathi isikhathi ukuzilungisa, asithathi isikhathi, kodwa mhlambe sekungaba izinto wena oyisebenzisayo ezingathathi isikhathi. Ezithatha isikhathi. Kodwa ukusilapha nje akusikho ukuthi uzohlala la ekhaya alashwe isilwane. Lesi silwane silashwa kanjalo ngokuthi ahlale la ekhaya, ilezi okuthiwa mhlambe ziyamhayizisa, simenzane, yabona, lezi enjalo. Kodwa lezi nje okuthiwa nje ustate, akusiyo into ukuthi ungahlala la ekhaya ulashwe uze ube right. Umuntu nje ongaphuma uyomenza la umenza khona, ngoba ziyahlukahlukana, khona usilahle esigangeni, khona usilahle emfuleni, zihlukana kanjalo. Zihlukene. So uthatha lo muntu nje wenze ngendlela efanele, ubheke ubheke ubheke, uhambe uyomenza ngendlela efanele. So kuyahluka ukuthi hayi khona ohlalayo lezi ezihlanyisa kakhulu, umuntu othi uyomemeza, uyalwa ekhaya, unamandla, lezo uyahlala ke lezo. Uyahlala-ke lana, Kodwa sikwazi kulezi nje ukulekelela. Uyakwazi ukuhamba nezinto, uhambe uyomenza la umenza khona, mase ba nento ayisebenzisayo for leyo process of isikhathi, leyo sikhathi leso. Okay mkhulu, asike sithi sesikhulumile, onendlebe uzwile. Umuntu onalenkinga ke mkhulu yazo ke isilwane uzokuthola kanjani eyinombolweni zocingo noma kuma social media platforms? Umuntu othi nje ngiyacela mkhulu, usukhulumile, mina ngikuzwile, ngicela ukuxhumana nawe, uxhumana nawe kanjani? Ngokuxhumana kwami ngiyatholakala ku WhatsApp kuyo le number le ethi 072 79 58 344. Cela ukuyiphinda, 072 79 58 344. Ngiyatholakala kakhulu nje ku WhatsApp. Iyafoneleka iya WhatsApp? Iyafoneleka iya WhatsApp. Mkhulu, uyafone, uyakwazi ukuhlolela efonini? Siyakwazi ukukusiza futhi kanjalo efonini, sikuhlolele. Kuyo futhi inombolo? Kuyo yona. Hayi, angithembe mkhulu ukuthi ke abalaleli nababukeli beNsika Yesizwe bakuzwe kahle and bazokuthinta. Inombolo yocingo uyikhiphile. Umuntu ozizwayo ukuthi unalenkinga noma ofisa ukubhekelwa ukuthi lenkinga unayo yini na, akamthinta udokotela, uzomhlolela efonini, embize lesigodlweni noma ufike qathatha la kusebenzela khona umkhulu. Uthe umkhulu usebenzela ukuba Sebenzela khona la eThekwini. eThekwini. Ngisekhona nje la eThekwini nje isikhashana, ngisekhona la engikhona, indawo kuthiwa ise Richmond Farm. eRichmond Farm. Yeah. Okay, so kodwa kulula kakhulu, angena efonini nje umuntu uzoyithola yonke imininingwane kadokotela ukuthi utholakala kuphi nakanjani futhi. Amen. Asibonge mkhulu, sibonge ukuhlala nawe, sibonge futhi ukuthi usamukele ekhaya, sakuvakashela, sababona abantu, sayibona imisebenzi. Kusakuningi okuzolethwa umkhulu, sisazoxoxa nje naye kakhulu ngemisebenzi futhi eyahlukahlukene. So if unento ofisa umkhulu axoxe ngayo, shiya ikhomenti noma ufonele umkhulu umcele ukuthi mkhulu mhla uhlangana futhi nensika sacela ukukhuluma nangayo inkinga noma nganayi into. Kodwa ke until sihlangane kwividiyo elandelayo, dokotela amazwi okugcina okubonga nokuvalelisa. Ngiyabonga kakhulu balaleli bonke ngezindawo zabo ngokuhlukahlukana. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ningilalele, ningizwe. Lokho engikusho kunina balaleli kuwusizo kakhulu. Ngicela umuntu angacashi nenkinga yakhe. Uma enenkinga asondele simlekelele. Amen. Amen.